uNkulunkulu ofana nawe nonjengawe akekho. Umhlaba wonke nje namazulu kugcwele yakhe inkazimulo. uNkulunkulu ongenaso isiqalo nesiphetho. Bonke abantu siyakhumbula ukuthi baqala nini, siyakhumbula baphela nini futhi. Kodwa mase kuziwa kuwe siyamangala ukuthi awunasiqalo nasiphetho. Instead isiqalo saqalwa wena nesiphetho senziwa nguwe. Ukuze ingqondo yethu ikwazi ukucontainer uthe uma uzethula wathi uyisona isiqalo, wathi futhi uyisona isiphetho. Baba siyakunika udumo nohlele esihlalweni esikhulu nesimhlophe. Buso bakho balekelwa amazulu nomhlaba. uNkulunkulu ongalingani namuntu. Akekho futhi ongazama ukuyincikisa ebuNkulunkulweni bakho. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu phakeme kakhulu muhle umkhulu yesabeka. Into esithanda ngawe ukuthi nguwena izolo, nguwena namhlanje, kuwe kuze kube phakade. Sibonga baba ukuthi akekho inhlobo baba wethu owakwaba namandla alingana nawakho. Uhlakaniphile kunehlakaniphe ihlakaniphile. Uma uveza ukuhlakanipha kwakho zona iphenduka iwula. Ngoba mawuphakama uphakeme kuyathoba. Mawunyakaza ukunyakaza uyama. Ufana noma uvula umlomo ukhuluma, okukhuluma kuyathula kuthi du. uNkulunkulu okhuluma izwi kanye lonke izizukulwane zonke. Adinga ukuthi usho kaningi, usho kanye. Izizukulwane zonke ziphuze kulo mthombo. Umthombo ongashi. Kuphuze okhokho bokhokho bethu uwo. Kuphuze obaba. Sekuphuza thina, kuyophuza nabantwana bethu kuwo. uNkulunkulu ophila njalo. Esakhe indlela iphakeme, ayiphenyeki. Ujulile, akekho ongafika egcineni la ukhona. Nophakama kwakho akekho onganyuka afike la ukhona. You are so big. Akekho umuntu ongakurawunda qede. Nabashumayelile izindulo abaqedanga. Nathi esikushumayelayo ngeke siqede. Ngoba uphakeme kunentshumayelo, uphakeme kunezampulo. Uyinkosi amangalisayo. Anabosheya. You are the giver of life. Ula suke peskia. Ungumnikazi wempilo. Ungumnikazi wokulunga. Ukwethembeka igama lakho. Iqiniso nguwe lowo. Ukuphila nguwena. Indlela nguwe. Bayade Nkosi yokuthula. Inkazimulo igama lakho lelo. Yabe ingcebo uwe lowo. You are the wisdom of the church. You are the mystery of the church. Uyimfihlo efihliwe eyambulwe ebandleni ngomoya. Siyakunika udumo namhlanje mini. Siyacela ukube ukhazimule. Cashe bonke abantu bancibikale njengamazolo kuvele wena. Ukuze sonke masiphume la siphume nawe. Siyakunikeza udumo kulomhlangano wabantu abasha. Siyakucela udunyise ubatsha. Ngicela ushaye izandla enkulu. Simnikeze uNkulunkulu ophila udumo. Ngicela abantu abasha senze noma yini. Nomsindo noma imuphi onganikeza uNkulunkulu udumo. Come on, bantu abasha, let's give God praise and worship him. Mokoshe. Come on, bantu abasha, let's praise him. Hey! Come on, let's give him glory and honor. Lithi iBhayibheli elikhulu uma bevimbela uJesu bamdumise yonke eJerusalem. Sebeya boycott abashaya itoyitoyi laba uthi lalela into abayisho. Bathi bathuliseni laba babanga umsindo. They've never said they worship. Lithi babanga umsindo. It means the level of worship. Offender umuntu oseceleni ongaqondi isenzani. So usuyabona ngeke kuthiwa bathuliseni laba babanga umsindo kanti babenza nje it means benza indumiso eyakreka yashake the ground. Ufuna abantu abasha
ngifuna senze lo ndumiso just 30 seconds. Ngifuna noma wenze noma yimuphi umsindo ongaphuma kuwe. Yabona emunye umbuso uzu-offendeke. Niya understand? Kufana umbuso omunye nabantu abangayithandi into yethu baze bacikeke. Bathi thulisani laba bantu babanga umsindo. Because ababengahamishi la kwangayona ihaming kwakuyi worship eyayenza kunyakaza indawo ababekuzo bagijima bathi hey thulani thulisani laba bantu babanga umsindo. Wathi uJesu mani bathulisa laba. Lo msindo enuzwa la uyovela ematsheni. Come on church, hallelujah. Wathi manithi abathule laba ngizobona umhlola amatshe azonikeza udumo olingaphezulu kusho kwalabo olikhishwayo lapha. Ngoba uthi uJesu, this is time for my worship. Ayikho into engavimba indumiso yami. Can we take 30 seconds and just shout before the Lord and praise him batabasha like we are crazy? Come on, let's praise him like you are crazy and give him praise, worship, glory, honor. He's the King of glory. Mekosha. Come on, do it once again. Praise Jesus and him alone. We love you, King of glory. We love you, Jesus. We praise you. Sihlangana nabantu abasha bethu. Siza nabantwana bethu to worship you. We praise you alone. What a privilege to praise the King of glory, the soon coming King. Come on, let's take one smile, praise him. He's worthy of all the praise. Yes, the ancient of days, the soon coming King. uJesu sayo masinyane ithemba labakholwayo. Hallelujah. Singahlala phansi bantwana benkosi. Hallelujah. Ngeke ngithule ngoba nginobufakazi. Yebo ngingathula kanjani ngeke ngithule. Yebo nginobufakazi. Ngingathula kanjani. Yebo ngithule kanjani. Yebo ngeke ngithule. Nginobufakazi. Yebo ngeke ngithule. Ngingathula kanjani. Yebo ngingathula kanjani. Yebo ngeke ngithule. Yebo ngeke ngithule. Yebo ngizubufakazi. Ngizotshela umhlaba wonke. Yebo ngeke ngithule. Once more. Yebo ngingathula kanjani. Yebo ngeke ngithule. Yebo ngeke ngithule. Ukhwela ubufakazi. Well,
uJesu izandla and sit down. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Singathatha indawo ze-church. Singadla inkonzo elandelayo. Malibonge liphinde lidunyise igama lenkosi. Umuntu akathatha ithuba ngezandla zombili. Sihloniphe eqala umoya engcwele kuyinkosi yenkazimulo. Umnikazi webandla ithemba lethu. Insindi isijule kakhulu bengathwala umuntu ngeyikhwepha zakhe. Ngisistep isesodwa nje siyaphambili ngaphandle kwakhe singenze lutho. So uJesu uyalesile wathi abahlala eJerusalem abengaphumi khona. Owayesheshe wayilalela wadlula le yanto. Wayizovela cabange nje ukuthi kushiso uthi uJesu ufuna ukuba khanda babe ngamagwala. Kodwa no uthi hlala eJerusalem anilinde umoya engcwele azafike. Uthi uma isefikile ke niyophuma niyoba ngofakazi bami. So kusho ukuthi uqonda ukuthi umoya uJesu ithemba lenu lingumoya ongcwele. So siyamhlonipha ukhondo, siyamuzwa, siyasizwa isandla sakhe semhlanganweni wabantu abasha namhlanje. Ngaso amen shonephi. Semhlanganweni wabantu abasha siyasizwa isandla senkosi. Ngicela simshayele izandla kakhulu umoya engcwele simnikeze udumo. Amen. Hallelujah. Ngenkulu inhlonipho angidlulise ukubingelelwa kwami encekweni kaNkuluNkulu. Mfundisi uMakhathini siyabingelela baba siyathoba. Igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Umuntu uyabonga uNkulunkulu kakhulu nokusamukela ngendlela esithobisayo. Nokuba inkosi sinikeze ithuba lokuba sizokhonza ibandla likaKristu okungeyona into elula noko. Bari siyabonga kakhulu inkosi isivulela umnyango. Samukeleke ngendlela esithobisayo. Isifundisi sonke inceke sikaNkulunkulu zonke ekhona. Ngiyajabula ukubabona abo mama obaba. Ngibingelele ileadership yonke ebandla. Ngiyabingelela kakhulu ngokuthobeka. Mhlambe ngibingelele ke odadewethu bonke abadala nabafowethu asebekhulile. Sibingelele abantu abasha abasihostile emhlanganweni omuhle nomnandi kangaka. Ugcwele uNkulunkulu umuhle uhlelekile. Siyanibingelela abantu abasha emhlanganweni wenu. Sanibonani ngegama lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi asenzelele umusa omningi kangaka. It's good to mhlamba ngiqala ngalamazwi amafishane ukuze ngingadli ixesha ngithi abantu abasha siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani ukuthi nisendlini kaNkulunkulu. Amen uyiwo lo walethathe ngisho enkulu la. Oh okay. Ukuthi nisendlini kaNkulunkulu angikhohlwa ukusho njalo lokho mangikhonza abantu abasha. That you are in the house of the Lord. Okunye sizokubona mase sifike la phakathi. Because singabantu abahambayo. So uyabona ukuthi udlula nje usaya enkonzweni ubone imajority. Iningi labantu abasha uyalibona likuphi manje. To see umuntu omusha in the house of the Lord, that is grace. Inamba yabantu abaningi abagcwalisele izindawo lezi okuphithizela kuzona. Mongangibalela amakhanda lapho uzobona ukuthi istate city youth eningi igcwele ezintweni ezibabulalayo. Ukubabona endlini yenkosi bebaningi kangaka. Umusa kaJesu esingesikwazi ukuflathela. So nenza into enhle enkulu bantwana benkosi. Bantwana bamfana nazi ukuthi nikhethe kahle ukuza nje sizokubona okulandelayo. Lethu ukuthi nithathe yonke into navala yonke into neza nje endlini kaNkuluNkulu because into yokuqala nje ukusizakala kwakho kuba khona la usizo lukhona. Nikhona esontweni kodwa? Yeah, kuba nje ukuthika present.
ya okunye okwenkosi mawusufikile. So nje uNkulunkulu anibusise. Ngicela nishayile izandla, nishayela nina ke izandla kulokho. uJesu uyanithanda, ngiyakholwa ngisindisiwe ke ngumntwana kaNkulunkulu. Izono zami zaxolelwa uJesu, zahlanzwa uJesu. uNkulunkulu wayixolela sonke ngoba ngafika kuNkulunkulu ngiyisoni, kodwa ngathi mangifika ngoKristu uJesu wayeseyangemukela, uNkulunkulu wayeseyangamukela. Ngenziwe indlalifa umntwana kaNkulunkulu, ngabalwa njengamanye amalunga ombuso wasezulwini, kodwa ngoKristu. Ukube ngaya ngedwa, ngaya ngokulunga kwami, ngaya ngokuhlanipha kwami, noma ngaba neshwa ngaphatha omunye umuntu ongarecommendwa yizulu, ngazama ukuyocela uxolo uNkulunkulu ngihamba ngaye, ngaba ngathethelwa namhlanje. So my sins are forgiven because ngafika ngoKristu umthetheleli wezono. So nombani ofika ngoJesu uyaxolelwa ezulwini. Umuntu uzonela yena kodwa akayibuyeli yena. Mayisebuya fanele abuye ngoKristu. Uyimvana eyahlatshwa. So ngaye siyamukeleke ezulwini. Sibalo njengakaze abone. Akusho ukuthi hayi wena izulu aliyazi past. Lithi iBhayibheli uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha, konke okokuqala kuyadlula mase kuvela okusha. Nginayo amen kodwa la esontweni. Bantu abashathe niyangizwa? Ya nimbekezelela abantu abadala bazongibekezela mangikhonza abantu abasha ngiya lapha kwi level yabo, phinde ngibe part nendawo, ngibe high phakathi nendawo, phansi njalo njalo. Yeah, because fanele bazi ukuthi before lothaya nobaba umpostoli abambonayo kuphuma phi lokho. Kuphuma nje ukuthi ngamukela uJesu bantwana bami. Ngamukela njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Izono zami ngavuma ukuba zihlanzwe, zathethelelwa. Ngangiyisoni nami esibi, kodwa ngathola umusa enkosini. I surrendered my life to Christ many years back. Ngiwufakazo oqanda ikhanda ukuthi umuntu uyamukela uJesu emusha, ahambe naye amthwale. So kuphileke futhi, kukhonzeke futhi bantwana bami. Izona zifi noSathana kafi mase usindisiwe. Uba khona abe uSathane futhi. Ukuthi into emehlulayo ukuthi sekukhona uJesu onamandla ukunaye empilweni yakho. Siqhoshe ngoJesu nithuleleni ngiyashumayela niyangena. Siqhoshe ngobani konje? Ya so nje impilo yethu ibanjwe kakhulu uKristu. So kuyenzeka bantwana bami ukuthi uJesu afike empilweni yakho abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Awu amen. Ngicela sifundise lenkosi. Worship team ngiyibingelelile, powerful worship team ever. I'm so blessed. Cishe ngacula ngaze inkonzo yazi yophela, wazophela isession. Andisengihlohlwa nayi lapha. Lokho bephela so they are such a wonderful people. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo. Ngicela sifundise lenkosi incwadini yabaseGalatia. Fundiso bengithi ngizoqhubeka nesubject yami engayigcina le. Hayi umuntu uyathandaza lapho vele unikwe ngithi hayi manje wena phuma aphi manje mina afuna lawyer. Yeah, but sithunywe inkosi. Galatians chapter number 2 Zion, then I want us to look at verses number 9. Mhlambe ukuthi uthola isense. Okay, ngibambela nje uverses number 9. Konke ngifuna siyilunguze lapha. Sesiyathandaza. Ngoba baseGalatia sahloko sesibili sofundana lapha endimeni yeshiyagalolunye. Sanibonani abantu abasha nikahle kodwa namanje ngise right. Yeah, okay guys. Yeah, Galatians chapter 2 verses number 9. Galatians chapter 2 from verse 9. Bathi ukubona umusa engiwuphiweyo. Jakobe no Kefase no Johani
ababazwisa ngokuthi bayizinsika. Somebody say insika. Makushoko kwephansi ngicela unginyusela ivolume umlekele nomakhelwane ngoba angazi thina enze akhulumele phansi. Shono thani izinsika. Yes, come. Banika mina noBarnaba isandla sokunene sokuhlangana ukuba thina siye kwabezizwe. Kepha bona baye kwabasokayo. Ngicela nje ungifundela lapha ugcina ensikeni manje ngoba kubonakala ngathi khonto esoyikhuluma ngensika la. Verses number 9 verse 9 first sentence. Bathi ukubona umusa engiwuphiweyo. Yeah. Jakobe noKefase noJohane. Yes. Ababazwisa ngokuthi bayizinsika. uJohani ngiyabonga mama. uJohani, uJakobe noKefas. Bantwana bami, uKefas uPetro. Yeah. uJakobe noKefas noJohani lithi iBhayibheli babaziswa ngokuthi bayizinsika. uJakobe uPetro noma uKefas noJohani lithi babaziswa noma babaziwa ngokuthi bayizinsika. Babaziwa ukuthi bayini? Yeah, ngicela ukuthi funda ngeEnglish version for you. Ngoba ukuthi ngiyazi sifunda stila nobani manje. And when James, Cephas and John, who seemed to be pillars, Today ngaphambi ukuthi abantu abasha sikhulumele phezulu ngicela siqale sikhulumele phansi bangifuna iunderstanding yeni kakhulu. Laba abapostoli laba uJohn noKefas noma noPetro noJakobe abapostoli laba ababekhetho uJesu. Bebebo u12 mabe bonke. Hayi hallelujah. Babe bangaka? Yeah, but iBhayibheli selibala laba abathathu libakhipha nje esixukwini. Lento engizoyenza namhlanje mase siyathandaza. There were 12 in number. Kodwa iBhayibheli selitomula i3 libuyisa ngaphambili. Selibiza ke ngeinsika. So namhlanje ke sizothandaza ukuthi phakathi kwabantu abasha bonke bebaningi bakhona. Ukuthi nje kule session uNkulunkulu asikhiphele nje sizodonsa nje abathile mase sizokhipha uhlobo phakathi kohlobo abantu abasha abazokwaziwa ukuthi bayizinsika. Namhlanje sizokhanda insika. Tshela umakhelwane ukuzokhanda insika nje ukubona nje. Ngaphambi ukuthi bantwana bami siqhubekeni. Yeah, ngizokhonza nanje mangikhonza nathi bathi don't worry. Ngiyazi how to deal with you. Ngizomkhipha busy nje. Ngicela abantu abadala bangibekezelele kuzokukhulunywa. Ngenzela nje ukuthi ungathi lo mfundisi wabhizi kangaka ngiyazi ngidila nobani. Nosikhuluma ngengqene ngibani basukumisa mbuye bahlala phansi. Ithina nje siyakhonzana kanjalo siyazana nabo. Okay, asibuyeni ke bantwana bami. La uKefas no uPetro, uJohn noJakobe babaziwa ngokuthi izinsika. Bekhishwa phakathi kwabapostoli bebaningi. Kwasebona khona into eyenziwa kubo. Nabo abayenza ngendlela ehlukile. Kwase kuthiwa nizinsika ni. Abavala kwavala amehlo wathiwa wena uyinsika, wena uyinsika, wena uyinsika, wena uyinsika. Cha. Bengekho bias la. Bekhona into ethile yenziwa kubona. Nabo kukhona into abayenza base bekuphuma beba izinsika. Aw amen. Ngicela ningibambela lento ke ibalekile bantwana bami. Very important. Very important. Mawuzofunda iBhayibheli ngiyazi ukuthi njalo makukhulunywa ngabapostoli kukhulunywa ngoPetro ingqondo nje yomuntu bacabanga abantu abadala. Baningi abantu abanjalo nalaya. Bayakhoma abantu abadala. Kanti uJesu ekhetha abafundi bakhe. Hey, wonke umuntu la ucabanga ukuthi hey, wakhetha nje amadoda. Yabona asemadala.
kanti bakhula kuyo iministry. Uma ulandela umlando kahle close, uJesu mhla ekhetha abafundi bakhe ethi follow me, you will be shocked ukuthi wakhetha bese kuyi teenage stage, others were 15 16. uJohani nje obuJohani yena obemncane kunabo bonke, uJohani roughly kukhonja ukuthi wayeko 13 14 15 years mhla elandela uJesu. Abanye usumdala kakhulu kabi nje wena kuno John lo wami ubizwa ngalesa sikhathi. Ziningi izinto eziconfirma ukuthi abapostoli bebengekho badala. Into ezokuthusa la ikumangaze ukuthi uJesu kwayena mhla ebiza abapostoli ethi follow me ngilandeleni ekhomba abapostoli, he was only 30 years. uJesu niyazi into wafe na 33 years. Nathula abantu abashana zanamthusa yazi angifuni nithule nize ningithusa. Don't thula until you thusa me. Jesus was 33 and a half years mayibuyele ezulwini. uJesu ministry yakhe yonke uyenze iyouth, wabethelwa ewumuntu omusha, wafa ewumuntu omusha, wakhupha wayezulwini ewumuntu omusha. iBhayibheli mawulifunda oba ngikhuluma nani nina ngathi nizobuya ningene nicinga uzoyicinga uyithole into ngisho. Mawulifunda kahle iBhayibheli umuntu obethe hlwi kancane, hayi futhi engemdala kunoJesu, obethe hlwi kancane kubapostoli bekuPetro. Bonke labanye abapostoli bebebancane kakhulu. Naye uPetro uyalinganiswa ukuthi wayeko 20 something years. Not more than, not bengafikile ku30 beko 23 24. Uba ninankinga neminyaka yenu insizwe enganankinga bengizokusukumisa umuntu ona 22. Umuntu uPetro bengaka mhla ilandela uJesu. Nyaze engqondweni, oh my goodness, hallelujah. Engqondweni mawufunda iBhayibheli uvela ulimagine ucabange abantu abadala bodwa. Bakhona abantu abadala abasetshenziswa eBhayibhelini abavezwe izinto uNkulunkulu azenze engabo bebadala. Kodwa kakhulu kubapostoli abantu abaqalwe uJesu from bebancane khathabasha. Hallelujah. Lento ngiyibeka le background engiyibeka manje ngilungisela wena something. Ngenzela ukuthi mokashiya ungayikhiphi ekusetshenzisweni uNkulunkulu ngenxa ukuthi ucabanga ukuthi usemncane. I love Jesus. I love Jesus. Yabona uJesu ngiyamthanda. I-target kaJesu, i-target group yakhe. uJesu ube ne opportunity ukuya everywhere. But he decided ukuthi atargete abantu abasebasha purposely. You don't know, purposely. Not ukuthi ube deprive abantu abadala, no. Because i-gospel nokusebenza kaNkulunkulu akunayo age. Kodwa it was very strategic kuJesu ukuthi amemeze abize akhethe 12 apostles bese kuba youth. Jesus ungene eGalile anthule esontweni yazi, ungene eCapernaum anthule ngiyasho manje. uJesu ufida abantu abawu 5000. uJesu wenza yonke i-team yakhe asebenza ngayo iyouth yodwa. You are not in the church. Ngikhona esontweni kodwa. Oh God, help me. Ukube benginesikhathi bengizonitshelana ngithathela ama references eScripture nibone izinto engikhuluma ngazo. Ngelilanga kucomplaina aba Pharisees nalabo abasazi imithetho and some Roman kingdom people, priest. But sinotisile bacomplaina kuPeter. But it's noticed umfundisi wenu besho uJesu. Umfundisi wena akayitheli intela. Ngiyabhenga kimi abantu abasha ngiyazama nje uthi bakayitheli intela. Lithi iBhayibheli uPeter ahamba yisi message kuJesu ethi kuyacomplainwa manje lo SARS uyalwa. Uthi thina uthi kuthiwa intela awuyitheli. Usathi Jesu okay. Konje ubani ofanele athele intela, ubani okhokha intela?
abancane abakhokha komkhulu noma umkhulu okhokha komncane. What is obvious yilaba abancane abakhokha komkhulu. Asethi Jesu, okay, ukuze siqede argument bayekele. Ukuze siqede argument, hamba uyolwandle ufike udoba inhlanzi. Wayesethi inhlanzi yokuqala uyayikhipha uzoyivula emlonyeni. Nikhona sontweni kodwa ukhipha imali kuyo. Zwana ukuthi uJesu mayisethini maseqedela. Wayesethi uma usuyikhiphile imali uzothelela mina nawe. What two? And what about the 12? What about these other people, guys? Why do Jesus uzothela mina musuthelela wena intela so two? Laba banye. Listen. Umuntu obese qualifyela ukuthela intela bekufanele ngokwe Roman Empire kingdom bekufanele kuba umuntu ongaphezulu ka 20 years and above. Ubungayitheli intela ma under age. Mungaphansi ka 20 uburethwa njengomuntu under age ongayitheleli intela. Njobe ethi uJesu uthelela mina awanike esontweni bantu abasha namhlanje. Njobe ethi thelela mina uthelele nawe ingoba ithina so two etimini esesiqualifyela ukuthelela intela. Laba abanye base under age. Then you look uthi uJesu belandela obani. Ngizosengeze ezinye izibonela ezinjalo mina ngixa ngiyibonela ngizengivale. Nikhona lonke esontweni kodwa? So now ngiyensike njalo. Now you would see ukuthi uma kuthiwa laba bazalwane ababaziwa ngokuthi bayizinsika. Ngicela ungacabangi ukuthi ukwakhiwa kwensika kuqala umuntu esemdala. Insika ikhandwa khona la ebusheni bomuntu. uJesu akalindanga baza baba badala ubasebenze baba izinsika besebasha. I love Jesus. Oh, yabona bafethu bazalwane a style of leadership engithanda ngiyasithanda the style of leadership sika Jesu. Hayi Jesu uJesu wabamba imfihlo yokuthi uma ufuna ukukhanda insika yangempela mqale lapha ebusheni. Our mistake we style set sokulokuza thina sicabanga ukuthi umuntu mayisemncane uyindoko uyindoko sila ingangitsheli ngengane sila. That's a mentality of man. You will look at our Sunday school. Oba ngisenkonzeni abantu abasha phela abaqali kumuntu osena 25 ngisuka lapha enganeni naye. You look at the way we address abantwana. Engqondweni yethu ku content abezwa lutho aba understand lutho abantu nje ongeke usubaxaka ngezwi kangako. Ingqondo yethu la asikwazi ukubuilda umuntu esavuka esahamba lapha simtshaliswe ekhula nje izwi silifakile. Angisho this is a very good church. In some other churches you will see who are teachers of Sunday school. Uyazubona ngothisha ka Sunday school abanqena ukuthatha umuntu olingana nabo bamenza uthisha kwezinye indawo. Umuntu olingana nabo bakuyalahlelwa. Uthi uyafika lapha kuthiwa mina ngiyithi ibhodi ku Sunday school. Ubothi ithi ibhodi lani manje lethi? Yazi ingqondo ithini? Ithi they are still young. Asikho isidingo sokubathatha serious. Ngoba basebancane asikho isidingo sokutshala izwi empilweni yabo ngoba basebancane. Singenza nje in passing. But masike saqala sa understand ukuthi insika ngokwe gospel kaJesu ayiqalwa umuntu esegoba kodwa iqala umuntu esahluma. Kube khandwa insika same time. Khandwa insika isasuka emaqanga. Ukuthi uamen wenu ngathi unembuzo phakathi. But listen to me. You will see how devil works.
uSathane will never wait. Futhi yena ke angimazi ukuthi le secret esingayibambanga wayibamba yena. Yena uyihlasela ngisho isancela ibele. Uyibona isiduba ibele ubona ukuthi wafuna uzobani ukuduba lo. Isiyaduba iyakhahlela isiyashaya. Hawu uyifunde phela. Which means in the realm of the spirit uSathane uyazi ukuthi there is a language. Kune language yamademon ekwazi ukukhuluma nomuntu noma esay infant a respond. Ngicela usiphinda statement ngisuswe ngasisho ngesingisi nangedlokuzana ngicela usiphinda nangezulu. Kune language yemoya ekwazi ukukhuluma nomuntu esancela ezwe. Uyibona siyaluma ibele. Umuntu waseba aggressive lo muntu uyithatha blend. Kune language ekwazi ukukhulunywa ienemy. Ilalelo ngisho nowoncelayo. Lo language mayisantshontshwe ebandleni we will have a problem. We'll wait umuntu azabe na 15 kuma. Siqala sithi simnika isense we are too late. Insiki ikhandwa ekseni. I'm trying by all power. Bayazi esontweni ukuthi ngiyengithethela ukuthi ingane manziwe singamanagezwa kahle emakhonzwa zifundiswe neconcentration. Angibi right bayazi nje. Yabona? Umholi nezinto azikwaziwa kahle ukuthi ungadlaleli ngapho. Kuyonakala. Ingane mengalalele esontweni. Ezinye idlala gijima lapho. Ngithi uyazi ngithuswa ukuthi ikwenzeka la esontweni kuphela lento. Hamba kubona ko grade R nasema crash. Ema-crash bahlaliswa kanje ematafuleni baze bafundisa nendlela yokuhlala thiwa bahlale kanje. Mabe suku mathiwa beka isandla komunye uhambe kanje. There is order. Bafundi ingakho they are focusing when they go to school. Mase beze esontweni bazi ukuthi ikwamaqhanqa. Ngoba iorder ayiqalanga babuildwa sesekuseni ukuthi mawuze endlini kaNkulunkulu nala uyayiqoqa. Insika ikhandwa kusesekuseni. uJesu angalindanga baza baba no 101 years before akhanda insika. Nayi into engisicela siyibambe ngoba ngifuna uthandazela. Number 1 into oqala engifuna siyibambe ukuthi immaterial alike elinye igama ngicela ukusebenzisa lo lele material phela. Immaterial ekhanda insika ayifani namanye ama material. Uma kwakhiwa insika akuze kungathathwa noma yini ayishibhiswa imaterial. Bantu abasha sanibonani. Ngithi uma kukhanda insika imaterial ayishibhiswa. Ngiyabonga. Enye inkosi bantu abasha ongase singayivumeli ofanele singayivumeli ukuthi imixture lento ehlanganiswayo semende makhandi insika usemende amatshe uhlobo lika semende olufakwayo hayi kodwa abafowethu isilinganisi measurement ukuthi kufakwe into elingene insika ezinye insika kuze kufakwe nama reinforce ngoba kukhandwa into engakhandelwi namhlanje kuphela. Oh my God, ngiyashumayela la ekhaya. Hey my God. Umenzi wensika engqondweni yakhe uthi eqala nje enza eqova ebethi ngifuna ukukhipha into strong engeze ukunyakaziswa noma yini. Hallelujah. Abantu abasha sanibonana. Hallelujah. Akekho oke wakhanda insika erobhu semende efaka ihlabathi kakhulu ethu uyasave. Bonke abantu abenza njalo bayoxoxelwa izakhiwo. Isakhiwo esiyosho ukuthi wasuka wangimisa ngensika kanti warobha imaterial yokuyakha. Uma kwakhiwa insika kuyaqofa usemende ube strong, kufakwa amatshe abe strong, kufakwa ama reinforce, kufakwe somebody say hallelujah. Baba kukhandwa into. Athi ngikhulume nani manje abantu abasha. Ngicela ningaxakeki bantwana bami maqini isandla. Kukhandwa insika.
unamashika. Ningabuki kwezinye indawo. Nithi bukani kwa church of ban in ban. They have all freedom. Thina ngazuthi ku street kakhulu kunezinto othiwa singazenzi nokuthiwa singazenzi. Kuya ngokuthi ukhandani. Angicela ningikhethisana lembali ngumuntu ogijimayo ngizodlula nezimbali zonke. Maye kimi kuyi session elandela ungasekho mbali. Nikhona nibathandekayo. Kuthiwa ushumayelile imbali kodwa. Bantwana bami kuya ngokuthi ukukhandwa ini. Uma kukhandwa insika ayirojwa imaterial na measurement neyilinganiso ayirojwa. Uyabona qinisa isandla kuthiwa hayi kanje umzana akenzi nje, hayi mzalwana hayi kanje awugqoki kanje awenzi kanje ulimale. Wabe uhlangana nabanye bane freedom yalento kuthiwa wena ungayenzi la ibandleni. Lalela kuya ngokuthi kukhandwa ini. Uma sikhanda insika izoqina imaterial. Kuya ngokuthi sakhani bantwana bami. Awuthi ngizoyiqolisela siyaxolisa. Uma lisizwa sishaya isono, sishaya ukudayithana, sishaya yonke lento sithi hayi umuntu omusha akufanele lokho data. Enza 1 no 3 no 4 nendlela yongena emshadweni. Landelani neyasebandleni kukhandwa insika. Kuya ngokuthi sikhandani. Bafowethu ngabona sonke siphithizela liphethe ama microphone. Asikhandi into efanayo. Ay. Uba lova inkosi ngisashumayela, uba lova inkosi. Thanini amen. Asiphelela akubona bonke abajuluke njengoba sijulukile abakhanda into efanayo. Makhanda insika qina imaterial. Nohlobo lematerial olufakwa. Imixture. Ama measurement ilinganiso. Khona ilinganiso zensika. Neyilinganiso zodonga nje ojwayelekile. Makhanda udonga nje akufani, makhanda insika akufani. Mase khanda insika kuthiwa edana amatshe la. Kuthiwa fakani ama ring force. Niyawazi ukuthi ama ring force wona. Fakani insimbi la nikhona. Manikhanda udonga lolu kuthiwa hayi mixa lapha 4 faka amabhala u4 ufaka usemende wodwa. Mase kuluwala kuthiwa faka amabhala amabili. Hayi ngithe 4 lapho hey kwesikhathi wafaka ibhale lodwa faka amatshe amabili faka usemende wonke. I waste is not a waste kuya ngokuthi sikhanda ini. Namhlanje athi sokwakha insika. Somebody say amen. Somebody say Jesus. Somebody say hallelujah. Asambeke ngoba angifuni silimaze isikhathi senkonzo elandelayo. Insika ke ama measurements ayo. Number 1. Enye into insika eyenzayo le khandwayo ke manje iyayamukela iprocess yokwenziwa. Yonke insika enqabile ukuba insika. Yonke insika enqabile ukukhandwa ngobunsika ayiyona insika namhlanje. This is a very simple statement and a Zulu statement bafowethu. Asike isidingo sokuthi uzudideke la athi mphindi. Yonke insika eyanqaba ukukhandwa ngobunsika ayiyona insika namhlanje. Abapostoli bebe u12. Thulele. Bebe bangaki? Insika bezingaki? Bahlukanephi? Khona abathi kukhandwa kufakwa imaterial yobunsika. Kukhandwa kufaka ubunsika babunqaba ubunsika. Ngoba enye into ofanele insika iyenze ukumukela iprocess yokwenziwa uziphume ibe insika. Aya bantwana bami vumela ukwenziwa insika. Ngingabi vuma iprocess. Malibonke igama lenkosi. Okay, angazi noma kuzo offenda lokho. Okay. Ngifuna ngithola indlela ewise.
vela abantu abasha banithola indlela ezilula zokubeka into elula futhi. Okay, nayi elula sengiyitholile. You all know ukuthi inqwaba yabantu abafunda umsebenzi ekhaya yilabo ababethunywa kakhulu. Uyamolo ngathi uyahlushwa, uyamkhumbula lo ngathi uyahlushwa. Mina ngento bona uthi unjani emzini wakho namhlanje. Before you are trusted, fanele uvumele iprocess. Thina sikhule ekhaya. Sikhule ekhaya sibesivele sibaningi. Nje family yethu binkulu because baba wami wahlanganisa ubaba omncane wami washesha washona, so abafowethu besebancane abanye. So wayesethatha ingane zabafowabo. Wabona nabo sasibaningi almost 6 thina nathi vele siba u7. Usuzobona ukuthi in one family bekuyisquad nje. Yeah, bekula including umama plus nabanye ke babe kunenkomo ekhaya. So kwaku sasi audience of 15 nje. Uma kuphuma nje ngathi after school uvela kunje bhu. Ngicela ngibambe lento bantwana bami ngiyazi nizoyi-understand. Abanye benu bazoyibamba manje intsha. Bekuthi ubaba mayifikile ke siphume simhlabeza ngene endlini darara. Yabona ubaba ngendlela sasibaningi ngayo futhi ngimsoli yazi. Kwangelutha avele akhumbula uzothi bani. Yabo baba wathi wengane. Uyamemeza. Mekwathi wengane. Lalela ke. Akabizanga mhleli sonke ekitchen. Sixoxa ngento esinterestayo akamentionanga igama lamuntu nje wengane mase kunyakaze abavuma iprocess baphume baba bawu3 bafethi yebo baba engamentionanga umuntu yebo baba oh okay olokhosana awuwe lapha endlini yabona lapha kamereni lami yebo uzofika uvule ishalofu lapha eshalofini kune lokhuzana yami ne diary yami la phakathi kuyo ani understand aningizwa ngiyanibona phakathi kuyona idiary uzongikhiphela u50 rand lapha usihamba uyongithengela khonto ongayinotisile mina senginotisile hamba lapha ekamerweni lami uzofika eshalofini lami uzophenya idiary yami mase ngiyavula ukhipha u50 kushuthi sekunemfihlo zika baba ezaziwa uwe you are becoming so uba trusted uvuma iprocess abanye bathatha ifreedom bathi hawa vela kamentionanga amangibizanga hawo abagijimelana kanti inkathi uqhasha uvumela iprocess uthola imfihlo zika baba kuyothi mhla engekho athi ningitshelele ubani mhla engekho athi hayi lo lakhulekani ubani uyazi izinto zami ngiyibeka niqale phela basha ukuvumela iprocess mawufuna ukuba insika vuma okwakhiyo ngathi uyahlushwa ngathi wena wedwa nje kanti hayi lutho you shall be trusted. Tshela umakhelwane sakhe insika umethula umakhelwane umshololo mfethu umzamo unezizathu zokungasho shani sakhe insika. Okay ke asilokhu kuze singashumayela intshumayelo yethu ngicela ngingasanothi ngiqale phi nani abantu abasha bashesha ukungasazi ke manje kontazi sesididekile manje sekhuluma into eningi lo baba. Listen, number 1 insika mayikhandwa kumenzi wayo ningakhohlwa kusuke kukhona into yokuthi ufuna ukuyipositiona eindaweni eyicritical ngeke vele uyikhande insika nje uyikhandela nje ukuthi hayi ungayibeka noma
mind of a maker. So kukhona la ngizoyimisa khona, ngizoyimisa endaweni ezibucayi. So fanele ngayirobhi ukuyikhanda. Should ngayikhanda, ngayirobha, ngase ngiyibeke endaweni ezibucayi. Kungafa nabantu inqwaba. Lendlu nje obuyibona nje awuboni lutho, kodwa imiswe izinsika. Kwanga design wala, akuyona i-design le bantu abasha lutho. Akuyona i-design le. No, kwangwenziwa nje iqhubu uthiwa kuya design. No. Uma ungangibonela lolu donga lolu loluphathi nendawo, ungangicingela lona, ungishayele lona, ngeke ufice ngisho insimbi khona. No semende wakhona ufani. Kodwa lolu donga lipholile ngoba khona loyo. Insika mayenziwa kusuke kucatshanga indawo ezibucayi. Bantu abasha, yabona manje anisahlanganiselwa khona ukusonta nje, kodwa nihlanganiselwa ukulungiswa ukuze nime ngisho endaweni ezibucayi. Kodwa insika isurvive. We don't have future if singanikhandanga kumsika manje. So in the mind of the maker, usuke ecabanga indawo ezibucayi noma ekhanda insika, uthi insika ngifuna uyobamba, ngiyaskipha okunye manje, ngifuna uyobamba indawo ezibucayi. Another thing ngensika, ayi bafethu ukuthi insika ngiyayithanda. Sanibonani, ngizonibiza ngensika mase ningi-understand. Niyangizwa kodwa? Ya, ngizonibiza ngazo mase ngibona ukuthi yangi, kodwa sekuyasondela kusokuthi anginibize ngazo manje, kodwa ngiyayibamba. Kodwa nikhona nonke nenkonzo beni. Lalela ke. Insika ayimi la ithanda khona. Iyaplantwa. Insika ithi, "Hey mina ngifuna ukumalana ngisane indawo lokungimi la mina, akuyabhora nje ukumala." Insika imiswa umenzi wayo. And insika is planted. Uyazi siyathandaza. Uthi uNkulunkulu asilekelele abantu abasha. Kuvuka uhlobo labantu abasha planted in the local church. Kwazike nje la ABC kuthi kunabantu abasha abaplanted. Hayi aningizwe. Mangikhuluma ngomuntu oplanted, ngisho umuntu ongena wagcila. Wama kwi position. Insika ibekwa noma ikuphi, iya position. Strategically. Ukube beningizongizwa abantu abasha bengizoqhumisisa ngiskiphe nangamakhala ngithi kunina, you are strategically positioned. You are not just awuyena nje umuntu omusha osonda la ibandleni kuphela. You are positioned. Umisiwe ninjengo Esther. Kodwa khona nibathandekayo. Uthi Mordecai, Esther mawuthula ngalesi sikhathi usizo liyovela kwenye indawo. Uthi ubani owaziyo ukuthi mhlawumbe ufakwa embusweni ngenxa yesikhathi esifana nalesi. You are strategically positioned. Lalela insika abantu abasha. You are strategically positioned. Aqonda nanga nje wayithukuzula. Upositioniwe. You are uyiphila. Amenweni sungconywana unaseqaleni khona kodwa. You are strategically positioned. Lensika le onjiniya ayikodwa. Onjiniya babona le ukuthi ayingene la enye kodwa nikhona nibathandekazi. Sike sakhiwo lapha ekhaya esonto ebandleni. Masifika ke sesiyakhanda sekufika omunye ubaba ke engineer no inspector yafika. Uyafika thina sithi sigubhuza isikhaya yabona. Wathi yena wathi lendlu izothola abantu abangaka. Sathi hayi sasho inamba. Wathi faka insika la. Sathi lo baba understand this. Wathi lay right. No ispace isikhulu phakathi nendawo. Futhi abe kunenye la. Wathi lendla inayo support. Washo language yakhona. Wathi mayisuka la fana ithola support iphumule la. And mayisuka la fana iphinde iphumule la.
wayesephethe ulokhozana ushow wathi kunenye la lo baba akazi imalini esispenda ngalezi insika wadweba insika zawu 6 why said guys I'm coming back ngicela lezi insika ingene sabambela kusesibamba umoya sithi haya saphindele emuva sathi yo sathi sithi budget fanele sithenga ama reinforcement ngathi my god kwakhona into efuna ukuchitha ethi hayi no ashayele bese siyaskipha le I said yey kungcono siqhume kanye kodwa sakhe into esazi in 10 15 years 50 years to come unokhanda indlu ka 3 weeks uma sikhanda insika abantu abasha sikhanda abantu inkosi aba strategically positioned planted ayinikhawumoshia ayinto engikhathaza nje ukuthi sibe nabantu abasha abangekho stable angazi wentana bami ngizongizwa ngomoya nina sikhompyutha nabafundisi esingaba unknown internet teachers umuntu ongeke umtrace nokuthi ubani wakabani afake ifundiso that are going to shake you. That's why more than church members we are looking for pillars. Ngithi ngaphezulu kwamalunga esonto sidinga insika ebandleni. Ngiphinde ngithi ngaphezulu kwamalunga ebandla sidinga insika. Uthi Paulo sekhuluma noTimotheo insika. Uthi khehla ima kulokho okufundile nithuleleni ngiyashumayela. Uthi ima kulokho okufundileyo wazi ukuthi ukufunde kobani. Timotheo ngokumzele ngobusi he was young. Kodwa moya kumqhamukele noma ngakuphi. Doctrine wise ubemile. Ngoba uPaul wakhanda insika kuTimothy. Seyinsukwini enzima kamanje they question everything. Bazokubuza nawo ngazodideka uma unganakanga. Bazokubuza ngezinto ezizinsika. Ugcine nawo su confuse. Number 4 ngasibani manje. Insika ayimi kungekho into eyibambile. Sanibonani insika ngiyanibikelela manje ayikhathi. Ngikhathele ukuyibamba manje. Sanibonani weyinsika. Wabona kunensika lapho okwazi khonto eyibambile. Insika carries a certain weight. Sizo uNkulunkulu ufuna ukuvusa abantu abasha abazongena ebandleni nakwi-local church. Hayi nje babukele nje izushaya kodwa abantu abazoba izinsika abazothi kukhona namla ngibambe khona. Khona namla ngibambe khona. Wabona kunensika lapho okwazi khonto eyibambile. Hawu ngicela ukubuza ukuthi ikhona insika ayimele nje. You see a pillar there okwazi khonto ebanjiweke lapho. Ngoba insika iculture nesiko impilo lensika. Ithi imvelo yempilo yensika kukhona engikubambile. Insika carries a certain weight. Kukhona isinde esibambileyo. Njoba uyibona nje khonto eyibambile. Yazi ngizonikhulekela bantwana bami yazi. Ngenzela lalelani bantwana bami. Ngenzela singakhonzi nje singabambeli lutho. Kulungile mfowethu noma ungayifikela eli kanye nabanye uma kushanela nawe ufuka ushanele yini indaba ngeinsika kukhona nami ngikubambile emhlanganweni abantu abasha yebo anginayo imali eningi anginazo into eziningi kodwa emthandazweni waeli kusuke ikhona uma kuhlinwa ihholo ngikhona uma kumanyezelwa abazolungisela ukuthi ngikhona nithuleleni ngiyashumayela ngoba ngiyima umuntu omusha ngiyinsika kukhona ngikubambile. Carry a certain weight. Ngabizwa abantu abasha unyamalale uyinsika man. Sesikuzingela njengeyimbuzi. Siko. Kuna camp ye youth awukho. Kune youth Bible discussion awukho.
kune outreach ye open air insika. Kune choir. Sicela abantu abasha bazosala baclean bawashe nje amabhoda asuka anaphaze kakhulu emva komhlangano. Kodwa ungenzani siko? Abazofuna ukutrainela imedia team yasesontweni. Once you see lalela mubona insika ukwazi khonto eyibambile. Lalelani bantwana bami, angisho ukuthi mangithi khonto eyibambile uthi insika abashumayeli bonke cha. Noma ungayiphathanga imicrophone khonto ongayibamba kodwa. Nithuleleni ngiyashumayela. Noma ungabambanga imicrophone, noma ungangenanga kuyi-worship team, noma ungabanga kuyi-ushering team, kodwa kukhona ongakubamba. Shono thani nginsika. Shono thani nginsika. I carry a certain weight. I contribute with something. Umuntu omusha khona la ngicontribute khona. Kwenziwa ama donations o 10 rand. Kuhlanganiselwa union silungisela iconference yethu I contribute lo mhlangano kade waqala ulungiselela kodwa ngiyenqaba nje ukuthi ngingenzi lutho ngoba ngiyinsika ngishawuthi kufine ko 15 rand njalo silungisela umhlangano wethu olandelayo ngizoba ngoqala kuyilist yabantu abazokhipha 15 rand ngeke ngiuqede ngedatha kuphela uyazini ngiyinsika I carry a certain weight. Angiyena nje umuntu omusha okusontayo nje by chance. I am the pillar and I am carrying the certain weight. I contribute with something. Uma kwenziwa into akukhona. Somebody say hallelujah. Wayibona insika ikhona khonto eyithwele. Maqoqa ibhika emva kwenkonzo insika. Kwathiwa baba uthongcane siyabonga musa inkosi yethu Jesu Kristu thanda kaNkulunkulu umoya ingcwele hlangana kababa usezulwini makuhlale nani nonke kuzobe phakathi amen insika the whole pillar kufanele kwa amen ithi insika umhlangano wethu lo sifuna ukubona ihholo licleanini sifuna ukubona ibhika iqoqiweni insika ifika early ihambe late insika ifika early ihambe late insika comes early umsebenzi wekomiti akudingi nokuthi ngizobe sekomitini ngiyinsika amen onukhona bamba nayo okwandule lokugcina ngensika nizinsika kodwa manje ngiyanizwa mina umuntu uma wangizwa nje into kuseyiyona sanibona ninsika cela ningavumi nginiphuce lento ngithatha umtsika mina ngibuyise ngakumina phose kunombani omunye. Somebody say amen. Insika wayibona, that is very important. Insika wayibona imile, ngokungacabanga ukuthi uyibona ngoba isivela. Insika wayibona imile, ibambelele kuma foundations. Ayikho insika elengayo. Amen. Uyazi sokhanda uhlobo labantu abasha kanjani abayizinsika. Abazothi bevela lapha phezulu kodwa bebebambe isekelera akodwa ngikhona nibantwana bami abazothi beyiphusha inkonzo ku TikTok betrenda ku TikTok benza u1 no2 kodwa ama foundations bewabambile abazothi baziwa umhlaba wonke ngiyadeclare abazokaziwa umhlaba wonke abaphakame izweni bazi badume kodwa elocalini batholakale futhi abantu abayizinsika abantu abazothola imisebenzi emihle eney'ngisi engingazazi ngabuza omunye umntwana lapha eThekwini nathi ufundelani ngane yami nami ngayilahla ukuthi ngivele ngibuze phambili nje ngicwele ukuba umfundisi ngathi ngane ufundela inkonzo wenza yini ha yangigila ingane yathi ngenza ngathi sorry girl wathi ngenza ngathi yazi mntana wami yenza kanje ngiyabonga uNkulunkulu abe nawe kuloyo nto hlala phansi I don't know it. Isingisa khona sinzima ngisho uzama. Ngathi angizukuzama nje mntanami ube right, ku right kakhulu.
Uyabona ukuthi kufundelwa izinto engakwenza manje. Cela ngizweni bantwana basho. Abangakwenza manje mayiqeda euniversity manje wathola umsebenzi in 3 months. Ngabe se afford into enkulu kabi because of isalary. Uyayibona insika? Kodwa ngibukela ke insika ithi phakama insika. Kodwa ingawabadedela ama foundation. Ya bazalwane ngeke awungeke bafuthi ningayisi into abanele kanje. Ithi insika iphakama, ithi insika isithenga imoto entsha, ithi insika ithola umsebenzi omusha kodwa ama foundations. Somebody say hallelujah. It is usizo to the world kodwa ama foundations. Uyazi sizonqabani? Sizonqaba uhlobo lwabantu abathi mabephakama bese belahlise. Wayibona iphakama kanje insika nayo ithemba isiseke. Noma ingashintsha iprovince iye kwiprovince la ingekho khona ibandla lase IBC. Kodwa kusho ukuthi insika le ithi fellowship kodwa ibi connect ekhaya ukuthi ngazi kwenzakalani ithatha ama leave emhlanganweni ithi insika lengikhuluma ngayo imhlangano ayiskiphi ithi hlanganela kwelinye ibandla kodwa iyazi kwenzakalani ekhaya insika. We are building pillars, not church goers, not church members, but pillars of the church. Hlobo labantu abasha ngisho umsebenzi ukujibe Eastern Cape, umsebenzi ukujiwe eCape Town, uthi yaqalaza ibheje nje alikho. Uhlanganele bani of bani in South Africa. Khonze nakho. Kodwa your connection. Ushaya isDaniel ntana. Uyasazi iDaniel no Shadrach. Ithi pipe noma babe sephaphe. Kodwa mase bethanda sebevula amafastela. Babuka iJerusalem. Bathi uNkulunkulu waseJerusalem. Yiba nami noma nginana. uNkulunkulu waseJerusalem. Hallelujah. Pillars of the church. Abantu solahlelwa yibona mhla bethola promotion. Mhla wathola umsebenzi khona. So ukutshela into esingayizwa manje uthini. Now I find I've discovered ngithola ukuthi bazalana there's a lot of error, you know, in our doctrine, you know. Phula insika lesi. We have never seen people who have privilege but told a good opportunity there. Then that is the end of the road. Abantu agcina ukubabona that day. Bethola ama promotion. Nathula kangaka niphe kwani kanti? Ngifuna abantwana bami ngisho uNkulunkulu enibusisa niphuma niya kuma province. Kodwa ekhaya uthi nothing ayikho into efana nekhaya. Ngiyabonga mhlobo wami. Thank God bless you. Ayikho mana nawo uzobona enye into manje. Ngiyangiza bathanda ka. God bless you. Listen. uNkulunkulu ufuna ukhanda insika. Insika iphakeme. Ayi kodwa nikho esontweni yazi. Insika iphakeme kodwa ibambe isekelo futhi. Ningayilahli ifundiso bantwana bami. Awuthi ngikhulume nanje njengobaba, ningamlahli uJesu bantwana. Yazi kuyenzeka njani insika ivele ithola iprivilege. Omama abadala ngathi bazontshela noba badala. Kuyenzeka nje insika ivele ithola iprivilege nesibusiso nje. Ivele ishadi na 21 insika. Qhwi nje kuhlangane umuntu athandazile abona insika. Noma insika ingangena ibo makoto na 23. Kodwa ayibulahla insika. Ayisho insika ukuthi uJesu uyamgcina umuntu omusha azaphumelela kanti isho umshado. Isho uJesu kuze khali icilongo. Asona mina akaze niyibone insika nina uNkulunkulu eyinika iprivilege. Kunabafana manje abancane bathola iprivilege bashada besebancane.
kodwa abasenzanga nje obaba sebezohlola bezoba zimkhehlekhehle sengathi sebebadala. Ngiyaxolisa sebezohlola soloko kusho 24 years lokho ekhipha ikhwehlele ngekho lapha ezincane ezihlekisayo. You maintain to be a pillar noma insika iphakeme kodwa ama foundations awalahle. Bambani ke lokho kuyise ngizokusho nje manje ngengqondo. Lalela. Insika is always visible. Akwenzeki ufika insika ungayiboni. Makuyinsika ngempela, pillar is always visible. Uthi ungena nje uyithele phekwani. Obani abantu abadala ngicela sibalekelele ingane zekuphela. Abanye abayazi lento. Yabona abanye abakhule kwaRondo. Uyakwazi kwaRondo? uRondo omunye ubufuka ukhando mase kukhandwa insika ubambayo la. Ubuthi ungena nje uyithele phekwani. Insika ke. Insika uthi ungena nje uqalaza kabili. Alipheli hour subona ukuthi ayikunensika la endlini. Ngoba insika ivisible. Always present. Always visible, always available. See you later. Hlala ikhona. Sika nje specialize. Kuyazi ukuthi makuhlelwa into sesiyazi. Khona abantu akazohlele umfundisi uthi uhlela bazalwane sihlela ukuhlangana ke ko 1 2 3 4 5. Uthi ubala nje uyazi nje uma uqeda usho njalo usuyazi vele khona abawu15 abazabe khona. Lo showcase bese abanye ke usazokhuleka uthi inkosi bathinte ukuthi bafike. In your same local church. Abantu uthi baba thinta inhliziyo zabo. Abanye uthi uqeda ukumemezela nje usuyithintile kudala inhliziyo. Pillars. Khona abantu okwazi ukuplana into ngabo. Uyazi vele uzobe khona baba. Pillar le. Pillar is always visible, always available, always present. Angithatha ipoint yokugcina ke sithandazeni. Niyangizwa kodwa insika? Sengiyavala manje. Niyangizwa kodwa insika? No. Kuyefana lokho kade ngikusho manje. Insika isupport yayo awuyibuzi. Khona abantu ongababuzi nje ubona. You can't question their role. Tufika nje ubona, okay? And I'm so happy to see this media team Apple, what you call laptop. I see another laptop there. I see something that I see in Kosiam Jesu Leana. Router, I see router there. I see something there. Double camera. There's camera with the phone here. There's camera here. A shooting post. Another one. Angazi shooter. There's something there. It tells me there's young men here. Bayangizwa ama born before technology. Ama BPT. Uvela uthithe ke isuka nje. Bathi ngazi baba kwenzeke ngithi ngangitshela ngaloyo ntoni ngithethe into engayazi nami. Icamera isebenza ngakazi baba. Ini yani ngathi ngifuna amagama. Ngifuna ukusebenza kwecamera. Uzungitshela amagama ngazi bani DM bakithi yeka lo nto engayazi uthini. Ngicela icamera ingishuthe. Ufuna ukushuthwa icamera. Because there are pillars in the church. Listen, our pillars are advance ibandla. They advance the church. They make the church but advance ibandla. They make the state before it come on. There's another point ebengithangisa ngena kuyona. Ngicela ukuyifaka umongo usengihambisela. Ipillar ayi-add inumber, i-add value. Pillars does not add numbers, but add value. I got. When we add number, we say kade siba elocalini, kade siba 35, kade siba 150 branches, but siyambonga uNkulunkulu sijoyinwa abantu aba 10. Sesiba 160. Full stop. Should kushintsha i-database ne-stats pen. But i-burden is still the same. Umthwalo usafana. Ekade sik-achieve namanje sa-achieve khona.
okade kusehlula kusasehlula namanje okade silashizila khona namanje sisashizila with the addition of 10 people kusho ukuthi aba-edanga iveni ba-edi number sithi into esisho sesibaningi kodwa umthwalo usefana bese kuba khona umuntu oyedwa ongena mntanami athefika sithi baba siyabonga engakafiki bekade sihamba sigcina la wafika sesikwazi ukuhamba manje size sifika la sanibonani wayinsika somebody say pillars we are raising pillars more than church members people that are going to elevate kana bona wathi nabantu abasha manje we have double keyboards athi kube kuyakwazi ukuguqa beyibhlola benza abantu abadala ngicela Nkosi yami nisivumelane si-advanceni nisimonitor nje ukuthi asiphume kuphela ezweni siyacela siyacelela abantu abadala ayikabi Nkosi yami ngiyazi lezi zinto zomakhamera kuze kushuthwani nje kodwa ngicela nisimukelani sithi ukushutho nje kancane nizobona maseshuthile ukuthi beshuthelani ngicela nisivumele ama-keyboard abe u2 noma engawu3 akunankinga senzela nje ukuthi sithi uku-advance kancane kungabe sesisala kakhulu ayikabi into angeke siyenze ngeke silicompromise ivangeli enanika lona ngeke simshintshe uJesu kodwa soshintsha ama-methods okumkhonza ama-methods azothi uku-advance kancane but the same content ngiyanicela nje obheka insika ayithule ngiyangizama siyacela masicela Nkosi yami izinsuku zama-rehearsal nje ukupractice kancane mase siyacela ukuhlangana nje sireheze nca asirehezeli khona ukubanjwa amandla ngoba lenda inkonzo kamoya sirehezethi noma sihlabele sihleleke into ehlelekile kodwa senayipracticela lento siyacela Nkosi yami siyazi yayingapracticelwa kudala kodwa sesicela ngesikhathi sethu kuyipracticela masifaka lo application sicela imukeleke we are advancing not forcefully we are just advancing the church we look around as pillars and see umhlaba manje ufuna nansi into hayi athi ngakusho umhlaba manje nansi into okay athi ngiphosa nje ithambo aninanyama ngiyajukjela nje sibhikelele ngokwesibuku isikhathi laba benza ama research bayazi kahle sibhikelele ngespeed kuno cash world siye emhlabeni la khona ongasoze ukuphatha ucash khona yonke into izoba digital but abasho right everything shall be digital yeah that's a word order yonke into izoba digital you never carry your ID ngiphatha ID yakho hayi angiphathi ikhonto uzophatha iqathu uqafla sima kwenzeka si-apply ngoba abantu abazokwazi iqala isystem ishintshile iyouth thina siyibambe kanje they are going to introduce new systems of giving that are going to fit time bazoqhamuka nama-systems amasha bazokudisplay la lento yini lento enembani but there's no nithini yebo yabezwakhe bazokuhlokuzela bathi nje just nokuthi ilist yabantu esinabo la bangaka i-database yethu uja simple new systems same gospel same Jesus same Bible different methods I think this one fanele ngivale inkonzo engapheli iyahlupha futhi makhathini ufuna ukwenza i-last example because mangikhonza abantu abasha I try by all power ukuthi ang-excitedwa ukuthi ngikhuluma into engiyizwa mina ngifuna kuzwe bona okay there was a system kunengoma eyindala ubaba uDerek Nzimande bengifuna umuntu nje ngoba ibhizi ngiyacabanga ngifuna nje umuntu ozobhalansisa abantu abadala nabancane bambamba ubaba uDerek Nzimande ube namandla kakhulu ngama-80s bantwana bami 90s bakhamba yena yedwa kwi-gospel industry ngike ngethuka of late
ngizwa ingoma kaBaba uDerek Nzimande ayi ngicabanga ukuthi mina ingoma kaBaba uDerek Nzimande iyogcina ngale sasikhathi khona into okuthiwa ama records okuhamba kanje kuphindwa ukuthi yabo bazokufaka lokhosana misiyadlala ingoma uyabonga Jehova we wababonga izwile yaphuma lento yama CD what is this lento yama records kwangena ama CD but kwangena ama cassette I'm sorry I'm skipping something thank you kwangena ama cassette lokho kuxhafa kanje ngabona le yangoma eyidlala ngiyabonga Jehova we enkathi kushintsha isystem bathatha the same Baba Derek Nzimande bamfaka kuma cassette ukuze akwazi ukufitha kwesikhathi Baba Nzimande bedlala kuma cwecwe usedlala manje kuma cassette but same after that kwangena ama CD awuseniyangena ke nani ameni ke manje kwangena ama CD hawu ngamangazo ukuthi ingoma eyidlala kuma cwecwe idlala emacassette isikwazi ukudlala kuma CD but lalela same not edited same song new system how kwaphuma ama CD kwangena ama USB angisho ngathi ngirathi sihamba sonke ke manje ngathi ngiyezwa hayibo ngiyaphuphana ingoma iyidlala emacwecweni iyidlala emacassettini iyidlala kuma CD nayi kuma USB manje but lalela manje ngiyalalela same song and to my surprise uma Baba Nzimande ngasikhathi sama USB akasaculi se retire but basithathela into ka 1988 basibuyisela yona ngo 2001 2002 siyayizwa kuma USB same sekuyini manje ke after ama USB sekhona ubani ma Spotify ayanika sontweni yazi sekhona Spotify asithi amen sonke kanje kanje sekhona manje Spotify sekhona YouTube sekhona ubani the same song ka 1989 I'm telling you I'm here to the same song ka 1988 the same song ngithi ngiyayibona ku Spotify uBaba Nzimande usasho with the very same voice ngiyabonga Jehova same song but the new system lalelani bantu abasha insika azishintshi ivangeli ne content but insika into eziyenzayo ziyayi-advance the same Jesus Christ the same gospel but zisilande zisifake simanje manje ngoba lalelani bantwana benkosi akungashintshi ivangeli kufanele kushintshe imethod the way we push it to the world may change but the gospel must be the same asiphakame sithandazi my closing point Paul ukhuluma ukhipha umyalelo utshela uTimotheo uthi Timotheo ngiyacela mawuza la kimi uthi sheshe uze kimi masinyane nani khona esontweni ngalola uthi nani khona uPaul esholana ona nandofi uthi uPaul usho kuTimotheo ushesha uze kimi masinyane usestate izinto ezi so much important bantu abasha la uthi ngokuba uDema ungishiyile ngoba ethanda izwe lamanje usethi la kimi nginoMark kuphela lalela ke zwana usethi ngicela ungiphathele uLuke ngokuba ulusizo kimi ekukhonzeni mawufika unyuka noLuke ungamshiyi ngokuba listen reason
ngokuba usizo kimina ekukhonzeni. Uthi uMark phelo nami la usethi uLuke uwenza ukuthi kimi ukukhonza kube into elula. Luke makes my ministry simple. I'm praying for you. Those are hlobo labantu abasha asifuna uNkulunkulu asifuna sivusele bona. Who will make the ministry of the church simple. A good leader fanele ibe nobantu abasha abathi yazi lezi ingane zenza kube lula ukukhonza. Can your pastor say that? Can your local pastor be proud of you and say, hey, lezi ingane lingakhohlwa ngiyazi manifunda iBhayibheli ngicabanga abantu abadala kuphela. uLuke was young. Timothy lo okhunywa ngaye was young. Zwana kuthiwane ngomuntu omusha ulusizo kwemikhosi. Bantu abasha inkosi inivusele ukuthi endlini yenkosi nibe lusizo. Hamba ama strength bot wami kanjalo sesiyathandaza. Ngizonikhuleka ukuthi umoya engcwele anilekelele. La iIPC sifuna uzovutha uhlobo, hayi abantu abasha uhlobo. Abantu abasha are full of the Holy Spirit who knows their position in the church. Not just members but pillars who are going to shaya ifubo zabo ngensika. Angisho in terms of ikhulu. Ngisho in terms of position in the spirit. There are people okuzwakala uma bengekho. Kubona ngathi yazi ubani ulusizo. Yanikhulekele abantwana bami kubongcola nilekelele. Ningaboni nje sesibade kanje siqala ukukhonza nathi ebandleni siba ngakho. Saba abantu abasha abalusizo. Singafune kwaziwa ukuthi nje into ebisibambile nje ikwani. Ukuthi nje akwazi ukuvuleka isikhale in the house of the Lord sikhona. I want to pray with you. Kusengenzeka abantwana bami. Athi ngikhumbuso kwaBaba, ngiyazi ukuthi ziningi izinto uSathane discourage ngazo anilemaza ngazo. Uma uSathane etarget umuntu omusha uyazi utarget abantu, target insika. Ufuna namhlanje ukuzokukhulekela ubhoncuke. Uthi uPaulos balekela ngisho inkanuko zobusha. Khona izinto ezikhupha ngemuva ngoba isifuna ukubulala ubunsika. So that you'll be umsonti nje umuntu omusha nje ube isikhwebu in the house of God with condemnation. Satan ehlale condemn njalo athi not you. Not you. Namhlanje ngizosusa ilebuli yokucabanga ukuthi ubuthakathaka. I want to tell you uthi unamandla angalinganiswa ngisho nawe lion. Umuntu omusha mewaphumela obala. Lithi iBhayibheli udumo lwabantu abasha amandla abo. Usho incwadi yezaga. Wathi umuntu omusha waphumela obala. uSathane uyayisola. OShadrach, they were teenagers. Ngiyazi ngicabanga abafana abadala. These people were 17 years of age. 16, 17 years abamama phambi kaNebukadnezar. But asibawe 17, 16 years young men. Not amadoda igore ijimile. Kwangena abafana abancane uswazi. Ingakho ebuya la. Wathi hayibo. Wathi Nebukadnezar, imuphi lonkulu? Nayi wabafana. Yes, nibancane mos. But abafana they scored in heaven. They were young but full of the Holy Spirit. Ngizonithela ngento yasezulwini namhlanje. Phamisani izandla abantwana bami ngiyanikhulekela manje. How I wish. Ngizomoya ngcwele namhlanje khona abantu asawobabangula. Ukubangula ke ukuthi ukhishwe into esingene yazi yavaleleka ngaphakathi. God want to namhlanje uNkulunkulu ufuna ukukulekelela ngomusa lelizwi lizoqaqa le umuntu obuthakathaka limkhiphe lemlahle ngaphandle lifake ephila. At least ensukwini zokugcina we shall have pillars. People who are so strong and planted in the church, enjoying the church, enjoying the message of the church, enjoying the doctrine of the church.
Those are pillars. Tithers, givers. People who are fighting to see the kingdom of God. When I started ministry with young people. Say primary school. I served them. I preached the gospel to them. I planted them the word of God unto them. I preached. And God did wonders. I want to tell you, never undermine yourself. Ungayishiphisi umuntu omusha ngifuna ivalue yakho wathi ayilingane neruby, ayilingane negolide nesilver. Never, never, ever. Even you are among other people abangakhola university esikoleni, a primary level, it could be a secondary high school, could be a tertiary level, wherever. Ngisho emsebenzini omusha osanda kufika, ungabavumeli bathathe advantage. Ivalue yakho. Sesiyathandaza. Akwesivula umlomo sithandaza sonke baba othongcwele. Liphili ilizwi lakho. Libukhali kunenkembe ekwaziyo ukusika inhlangothi zombili. Liyakwazi izwi lakho ukuhlala lizahlukanisa imidlinza nemicabango. Liyayihlulela idlinza zenhliziyo. Ngiyabonga baba ukuthi you speak your word. Maliphuma liphekezela amalanga bomlilo. Izwi lakho liyawaphula amajoko. Lingcwele. Ngiyabonga baba ukuthi we are raising pillars. People who are filled by the Holy Spirit. We are raising the look of the time. Oh, Luca Beskat. Oh, Cephas. We are raising James, John of the time. The pillars of the church. People who are planted in the local church. People who are carrying the certain weight. Visible, available, always present. Abantu uNkulunkulu wethu ongcwele. Othi noma kufika istorm abanyakazi. Ngiyabonga baba. Abantu uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ababekezelayo, abanyamezelayo. Who stand the test of time. Who remain uNkulunkulu wethu relevant. Abantu abasha uNkulunkulu wethu ongcwele abazothwala umlilo werevival yokugcina. We are praying for the last revival, the move of God, the power of the Holy Spirit. Young men who shall carry the banner, who shall carry Baba the ark of the covenant. It's prophet Oscar Joel, sons and daughters shall prophesy, or they shall see visions. Whatever dollar they shall see dreams. They shall dream. Bazophupha amaphupho. Watabasha uNkulunkulu babona imbono, watabasha abaprophet. Babona ngathi basesiphithi. Bazobe begijima and the realm of the spirit izovulwa phezulu kwamakhanda abo. And Nkosi siyabonga ukuthi izulu livuliwe. Abantu abasha Nkosi abazohamba begcwaliswe ngamandla kaMoya Ngcwele. Abazoyikhonza Inkosi bayishisekele like never before. They shall win others to Christ. They shall live a life of Christ until Jesus is glorified. Siyakunikeza udumo lonke nesibongo in Jesus' mighty name. I can't lay my hand upon you. You are so many, but I will just pray. I want to pray for you. Ngizonikhulekela ngithandazele. Umoya Ngcwele uyabeka emoyeni wami. Uthi singaba ne-impartation. Sinithululele ngalento uNkulunkulu ezonenza ngigijime. Ngizwe umoya Ngcwele ngitshela ukuthi la kunabantu abazosetshenziswa uNkulunkulu ngendlela engajwayelekile. Ngendlela engakazijwayeleke. Ngizwe uNkulunkulu uyangitshela manje abantu abasha. uNkulunkulu univuse ngesikhathi sevuselelo yokugcina. uJesu uyabuya masinyane. Inkosi ifuna ukuvusa abantu abazogijima njengamahashi. This is not time anymore. uJesu wangena ngembongolo eJerusalem. Kodwa mhla ibuya uzobe egibele ehashini. Ngoba insuku zokubuya kwenkosi lezi ispeed esamahashi. uNkulunkulu ufuna abantu abazogqabashiya abanyuka indonga. Well balanced. Abantu unshakable, filled by the Holy Spirit. Oh baba bethu abadala abalishumayela ivangeli bayibona lento, bawubona umphongo lushibile kuphuma, ukhishwa ithanda imali, ukhishwa amalast inkanuko,
kukhishwa na udumo abantu bathanda ifame bathi kodwa praise be to God ukuthi babona impi enkulu eholwa abantu abasha bathatha umphongolo bawubusele emgwaqeni belekelelwa iexperience yabantu abadala and they carried the ark of the covenant and the move of God yabankulu wedlule yaseqaleni bantwana bami nivusa uNkulunkulu for such a time as this time for the move of God the trumpet icilongo ngakhala noma inini kusukela manje nyusana amasokisi ingane sami ophile ebuthakathakeni nophile esone nakaphume manje kulo mpilo akathi umphumele bala for uKristu okade edlala ama hide and seek in the church ngiyacela mntanami vele uphumele obala uthi ngifuna ukuphilela uKristu yena yedwa manje ngenani emhlanganweni bantwana bami nisizakale nibuyele emuva nisizakele tshela ngisho nomuntu enenza ama appointment nawo mangizohlangana becabathi ngizodlala umtshethi ngizwile inkosi I choose ukuphila impilo engcwele uma bese kukhona abanirobhile bantwana bami ngifuna ukuthi makuphuma ngebreak uvela umsendele imessage esheshayo uthi lo mdlalo kade usudlala ungcolile manje I am living for Christ. Hallelujah. God is preparing pillars that are going to carry the revival. uNkulunkulu bantwana bami angisho kabi akasayikhaleli manje lento yokugcwalisa amasonto inhle asingayiyeki kodwa uNkulunkulu ufuna ukuvusa amathuluzi emvuselelo abantu abazoshumayela kunyakaza isihoko abantu abasha abanayo experience abanalo nokugcoba oningi nento eziningi kodwa amandla abantu abasha ubungcwele umuntu omusha make wama wahlabelela embethe ubungcwele amademona ayasheka ahlala ngentabeni kakhulu asinalo uhambo aze kunqoba izimpi eziningi kodwa igaranti ethi is a garment of holiness thina sithembe ukuthi masama nje sihlotshwe ngomngcwele izinto zizokwenzeka yanikhulekela phambisana izandla zenu Father yibo laba bantu abasha namhlanje ungimise engxenyeni yabo you have sent us to raise young men all over the world people who are going to serve your purpose ngiyabakhulekela naba base IBC kule district ngiyabathandazela naba baphambi kwakho manje abanye uyabazi Nkosi sitha sibarobhile sabaphazamisa abakhonza belimele Nkosi bakhonza uNkulunkulu wami isono sibarobha kodwa ezaphukile izimvu wena uyayibopha lithi uNkulunkulu wethu umusi othunqa lithi uNkulunkulu wethu awuphuli umhlanga ofecekileyo lithi nomusi othunqa yawucishi you don't uNkulunkulu wethu onamandla onke awuqedeli uma ubona kuphukile uyaphukela lapha lekelela Nkosi ngithandazela ukuthi babe strong emoyeni ngithandazele bokubabe ngithandazela istability ukuthi babe stable babe ngenyawo zombili to stand the test of time as pillars ngiyabonga baba ukuthi shape their mind uvula ngisho appetite yezinto zikaNkulunkulu ngiyawurebuke umoya we-internet ngiyawurebuke umoya ka-social media obathumbayo bagcine bengasalidli izwi lakho bengasakhonzi ngiyawuparalyze ngegama likaJesu kapatas katas kan bingos kotaka ngiyali addiction ngiyayali addiction ye-internet ngiyayali addiction ngiyayikhuza addiction ye-social media ngiyawuyala ngegama likaJesu phakathi nobusuku ngiyawakhuza lamadimoni abenza bangalali ngiyawukhuza lo moya owenza bangaresti ngiyawukhuza umoya okucaptureisha ngisingqondo yabo owenza bangarizini bengacabangi ngoba bebanje social media ngiyawuyala ngegama God we are raising a generation as we utilize the social media and the internet forcefully usefully for the kingdom of God baba ngiyathandaza ukuthi baplanta izinto ngiyathandaza ukuthi bashumayela ivangeli ngo social media ngiyarebuke umoya uNkulunkulu wethu pornography ngiyawurebuke umoya wamathakathi namademoni angena ngo social media ngiyawurebuke umoya we-Illuminati ngiyawurebuke umoya walolonke uhlobo lamademoni aqashe ku social media ngihosha ikepha efutha umlilo ngiyahlasela umkhathi othumba abantwana bethu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu
ngegama likaJesu. Deliver them. Bakhulule abadlalo bomnyama. Bakhulule kulezi zinto ezibathuphayo. Deliver them. I pray for sober mind. I pray for sober mind. I pray for sober mind. Ngiyabonga baba ukuthi lolu hlobo kuzoba uluhlobo olungafani nolunye uhlobo. uJesu akhazimule ngalo. In Jesus' name, let's give God praise.